Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Igama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, umzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguJohanesi umvangeli. Isahluko sesikhombisa ivesi lokuqala kuze kube ivesi la-30. Kuleyo nkathi uJesu wahambela izindawo zaseGalile. Wayengathandi phela ukuya eJudiya ngoba amaJuda ayefuna ukumbulala. Kwathi ngosuku lomkhosi wamaJuda othiwa umkhosi wamadokodo wakhuphuka kungesobala kungathi ngasese. Abanye ke baseJerusalema basebethi akuyena yini lona abafuna ukumbulala na? Nangu ekhuluma obala bengasho lutho kuye. Konje izikhulu seziqonde ngempela ukuthi unguKristo na? Siyamazi phela lona, siyazi nalapho evela khona. Kepha kothi uma uKristo esefika angaziwa muntu lapho evela khona. uJesu wayeseliphakamisa izwi efundisa ethempelini wathi, noma ningazi, nazi nalapho ngivela khona, nokho angisifikelanga ngokwami, kodwa ukhona impela ongithumileyo eningamaziyo nina. Mina ngiyamazi ngoba ngivela kuye, nguye ongithumileyo. Base befuna ukumbamba, kepha kabakhonanga ukuyisa isandla kuye ngoba isikhathi sakhe sasingakafiki. Ngiyayithanda le ndaba. Khona izinto ezingithintayo lana uma siyibuka kahle le ndaba. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu waya eGalile, engafuni ukuya eJudiya. Kungani? Uma sibhekisisa kahle le ndaba ngibona uJesu ethi asikho isidingo sokuba ngiye eJudiya, ngoba mangiya eJudiya hleze kuphakama ingxabano engenasidingo. Lapho ngifuna ukuhlala khona namhlanje. Ngiyakwazini ukucela ukuthula? Uyazi kunabantu esibaziyo esaziyo ukuthi mangasane ngimphendule lo soxabana. Mangasane ngihlale nalo ngeliphela usuku singathintananga. And so ayikho into emnandi than uku-avoida abantu. Yazi khona abantu faneke empilweni yakho uyitshela ukuthi angixabananga nosibanibani, kodwa futhi angive ngijabula mengeke eduze kwami, ngingeke eduze kwakhe ngoba khona ukuthula. Yazi khona amalunga emindeni engaxabananga nayo, kodwa ukuze nihleli nizwana, nihleli nihloniphana, akuve kubalekile ukuthi ningavakashelani. Nigcine ngosabona njani makwenzekile nandawonye, nihlale nihleke nijabule, kodwa nisheshe nihlukane. Babathi abaziyo bathi amandiya amahle ahlukana ngobhasikidi emakethe. Ake ufunda ukuzazi ukuthi ubani empilweni kasibanibani. Balekile leyo nto. Ngingubani empilweni yakho? Ungayitshela ukuthi ave ngibalekile empilweni kasibanibani and only to find out ukuthi no, awubalekile, ukuthi usibanibani uyakubekezelela, he tolerates you ukuze nikwazi ukuhlalisana. So ibalekile kumina lenkonzo eyenziwa uJesu.
uJesu udecida ukuthi ukuze kungabi khona umsindo ongenasidingo ngicela ungayi khona, ukuze ngithole ukuthula cela ungakwenzi lokho. Ngithanda mina leyo nkonzo uJesu asifundisa yona, ngoba inkonzo yokuhlakanipha, inkonzo yokuhlolisisa, inkonzo yokuyibuza ukuthi uma ngayanga kuzokwenzakalani, uma ngaphendulanga kuzokwenzakalani. Kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi inkosi ngifundise inkonzo yokuthobeka. Siba khona okwesibili engikubuka ngikuthande. Lithi izwi likaNkulunkulu kwakuwumkhosi wamadokodo, kepha wakhuphukela eJerusalema ngokunyenya. Wafika ngasese, abantu bengazi, abantu bengalindele, wafika umntaka Maria wahlala phakathi kwabo. Ubusoka lobo, ubusoka obunzima. Ake ufunde ungahambi utshela abantu zonke izinto zakho. Yazi abanye bethu balinyazwe ukuthi sisuke sakhuluma nabantu amaphupho ethu, kanti sikhuluma nabantu abangafuni ukuba siphumelele. Sambe sayoxoxela abantu izinto uNkulunkulu azambule kuthina emaphusheni silele. Sambe sayoxoxela abantu izinto uNkulunkulu ayibeke enhlizweni zethu, kanti ukube sifundile ukuthi sithume babone sekwenzeka. Akuyibuza ukuthi kungani kukhona abanye abantu abahlezi behlaba ngama-surprise. Ayibo, uSibani usethenga imoto. Ayibo, uSibani usenomsebenzi omusha. Ayibo, uSibani useyashada. Ayibo, uSibani and every time mayfika lo muntu, surprise, surprise. And sonke siyamjabulela, but they expect you ukuthi ubatshele izinto isaqala. Ukuthi hayi mntaka mama, hayi sisi, hayi bhuti, hayi baba, hayi bani, bengicabanga ukuyothenga umuzi, bengicabanga ukuyothenga imoto, bengicabanga ukuyothatha unkosikazi. Ubokuyibuza ukuthi uma be-expecta wena ukuthi ubatshele yonke into, why then bona bekuhlaba ngama-surprises? Ubonini ukuthi senza nelima la. Khona uyitshela ukuthi ungqesta udlula omunye. And so uJesu usifundisa inkonzo ebalulekile ukuthi asiba nongqesta sonke, asihlakanipheni sonke, asike sifunde ukutreat umuntu ngendlela naye akutreata ngayo. Uma kubona ngabalekile ukuthi ukwazi, nawe ukufunde kungabaleki ukuba umtshele akenze abone ngendlela nawe obubona ngayo. Uma ukuthi ube umuntu okugcina ozokwazi, naye kube umuntu okugcina ozokwazi. Kuhlakanipha lokho. Ngiyayithanda inkonzo uJesu ayenza. Lithi izwi likaNkulunkulu sefikile eJerusalema, esephakathi kwabo bonke bayabuzana, bonke bayaphikisana. Akuyena lona abafuna ukumbulala, akuyena lona ethi uKristu. Ngabe sebeqondile ukuba ngubani lo? Yazi ubokushiya abantu be-confused, bengakwazi ukuthi uhlobo luni lapenda. Akuyeke ukuba incwadi efundekayo, awuyeke ukuthatha amapitikoti akhangculileyo uwanekela umhlaba wonke. Awuyeke ukuhamba utshela abantu ukuthi awuzazi angihluphe izingane zami. Awuyeke ukuhamba utshela abantu ukuthi mina ngiyahlupheka kuleyo mshado. Awuyeke ukuhamba utshela abantu ukuthi mina ngixakekile. Uthi bakwenzeleni? Ubonini ukuthi ngelinye ilanga labantu baxoxela izinto ngabantu bakho, labantu baxoxela izinto ngomyeni wakho, labantu baxoxela izinto ngonkosikazi wakho, labantu baxoxela izinto ngabazali bakho, ngelinye ilanga bokuthuka ngakho. Ebese uphatheka kabuhlungu.
ukhohlwe ukuthi wena ubatshelile. Ukube wafunda ukuvala umlomo wathula, ngaba yikho into abakuthuka ngayo, ngaba yikho into abayishoyo ekuhlukumeza namhlanje. Konke uJesu asifundisa kuyona namhlanje ijule kakhulu. Akufunda ukubalekela umsindo ongenasidingo. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibuse sizivikele, sikhanyisele, sinike amandla nomusa nothando likaNkulunkulu uSomandla, yise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.